Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke futhi nezindaba ke nje ezithinta ke zedisk zakhona ke la eMzansi hlala nami ngikuzele nazo. Ngiphethe ke la udaba kulithinta uRuben Gabriel umdlali ke walapha eBrazil olinkwe nayo ke Kaizer Chiefs. Ngike ngakhuluma ke mbukeli ngaye kuRuben Gabriel kwenye ama video yami kuleli week esiphuma kulona. Bekunendaba kade itrend lapha ukuthi ke iKaizer Chiefs imsayinile. Ngiyathemba ukuthi ke babukeli bake bayibona ke lezo indaba kodwa ama journalist ayiphika aveza ukuthi ke indaba ke ingamanga. So kuyavela ke la ukuthi ke kahle kahle lezi indaba adeke lokho etrenda ukuthi ke iKaizer Chiefs imsayinile yena kuGabriel baveza ukuthi ke kahle kahle zisukela lapha kuma rumors ongithi kamahebezi ukuthi ke iKaizer Chiefs iyamfuna ke yena ke lo mdlali waseBrazil oyiattacking midfielder. So ama reports ke impela ayaveza ukuthi ke iKaizer Chiefs izimisela ke impela ukuthi ke imsayine yena ke lo mdlali waseBrazil. Baveza ukuthi kamakhosi ebese ikhiphile ke offer kulona ke iqembu laseBrazil elidlalelwa nguyeke uGabriel. Baveza ukuthi ke ikhosi bese likhipheka imali engango 15 million wamarandi kuyona ke iCruzeiro okuyiqembu elidlalelwa nguyena uGabriel. So kunjalo ke mbukeli yena ke uRuben Gabriel uneminyaka ewu20 and ke udlala as attacking midfielder. So impela ke sinethemba ukuthi kamakhosi ke maybe azomthola njengoba ke indaba ivela noma izeke lolu daba kungesilona ke udaba oseliconfirmiwe iwona kamakhosi kodwa kamasource amaningi impela ayaveza ukuthi ke amakhosi yazimisela ukuthi ke sayine lapha iyoungster yaseBrazil. And ngizobuya ke mbukeli nama updates ngalo ke lolu daba lithinta yena uGabriel ngikutshela ukuthi kwenzakalani zikhiphani uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Izo ke lezi ke mbukeli indaba kade ngiphathele zona indaba ke nje ezithinta ke zama transfer ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.